Sikhona nathi siyabonga kakhulu ukuthi sijoyine futhi ngosuku lwanamhlanje usuku lwangolwesibili. Ngiyazi ukuthi-ke kuningi kakhulu esesikhulumile noma esisixoxile la suke sibheka khona uhambo lwakho kusukela ebuncaneni bakho kuze kuzoba inamhlanje la usubizwa khona-ke ngoMakhosi uMkhize. Mhlampe ukurekhapha kancane nje for umlaleli ngasekhaya, ngiyazi ukuthi sagcina sikhuluma kunomcimbi owawuzohlala, right? Sasizobe senzani, siyaphothula noma kwenzakalani izinto ey'fana nalezo? Ya, sasilungiselela ukuphothula, sagcina la engangifaka khona umyeko, ngizofakwa khona umyeko. Yes, ngiyazi lapho kwaba nesigameko futhi esathanda ukuthi sisihlekise-ke uma ngabe sesiphuma ohlelweni la owayithola usushintsha ngisho ulimi olukhulumayo, izinto ey'fana nalezo. Sitshela ukuthi kwahamba kanjani esikhathi ngilungiselela usuku lwangakusasa. Kahle kahle umyeko uzofakwa kuLwesithathu, uzofakelwa uLwesihlanu ekuseni mengivuka. Ngangike ngaquleka before khona indaba engangiyiqina, ngaquleka before ngize ngikhulume ngesalukazi. So ngalelo suku-ke ngangaquleka, kodwa mengithi ngiyakhuluma le mpondo leli elake lakhuluma ngisho ngiquleka. Nangisengazuthi ngiyasangana ngingathela yonke impela endlini. Impondo loyishila soze mina angazi nto, angenza nganto. Nami lento eyenzeka kimi ngazuthi ngiyahlanya ngihlehlela. Mevuka uma ekuseni athi hayi ngizwile ukuthi kade kuphezulu kakhulu namhlanje, bekwenze njani? Hayi ngiqale ngisabe ukusho. Kanti uma usengibizele abantu abazongifaka umyeni ngaleso sikhathi angazi sebafunekile abanye balayicela. Hayi ngivele kuqale phansi indaba yaleli mpondo. Yeah. Bese ngiyasho ukuthi hayi usibanibani nosibanibani ngeke aze angibulale. Kuthiwe angangithinti lo nalona ngesizathu esi-1, 2, 3. Lo usuke emsebenzini izolo wadlula 1, 2, 3, 4. Ngeke angikwazi ukuthi angithinte. Ngakhomba oyedwa engitsheliwe ekuseni ukuthi hayi nangu kuthiwa akangithinte. Yebo nina nimbona uyahlanya kodwa kuthiwa umnene. Hayi angenze futhi kungapheli nano-30 seconds ngenze. Kwabilokho ngesikhathi sophothula kube ingakusasa sihambise ekhaya. Before siye ekhaya ngangikade ngibe nesinye isibonakaliso futhi sasemanzini ukuthi ijazi leli lokugcina lo-graduate kumbomo lizokuthathela kephi. Manje inkinga into eyayixaka ngalamanzi engangiwabona ye-green hlaza satshani. Njengehlahla. Ngitshela ukuthi hayi nje isibonakaliso. Bese ngiboniswa umuntu ubhuti wami engangingamazi kodwa kubhuti wami idlozi. Ngibone ngihamba naye. Mengivuka ngixoxela umawo ngaye angangiphenduli. Bese kuthi angiye kulosisi okwakuthiwa akangilomnyeko. Ngithi sisi ngibone 1, 2, 3. Athi hayi vele kwenzeka kanjalo. Ngithi kodwa manje lamanzi ne-green nehlaza njengotshani hayi naye adideke. La kufanele sihambe ngo-3 ekuseni. Ngitshela uma kushaya isikhathi hayi akwenzeki, angazi ukuthi kwaqondeni. Afike lo bhuti wami le ngimbona isibonakalisweni engangingamazi. Ngimtshela umama nangu umuntu. Kanti before lokho ngangiboniswe khona omunye ubhuti wami wasekhaya lami kwakuthiwa angimcele uyena ozongisa emanzini. Ngamfonela wathi hayi khululeka, ngibiza ngoHlanyuka, khululeka Hlanyuka, ngizokwenza sure ukuthi ngiyacela emsebenzini ofika. Hayi kushaya isikhathi kodwa sekuleso sikhathi. Kodwa manje uma ungathi usekhohliwe ukuthi kwakuthiwa ngihambe nalo wabhuti wami loya. Okay. Ngimtshela ukuthi manje ungazuthi sizohamba nomunye umuntu. Hayi nalo wabhuti wami athi kanjani ngithi angazi. Hayi sisuke sihambe. Sathi imoto mayidonsele Red Hill. Ngibuzwe yilo bhuti wami le ngibona esibonakalisweni gogo siyaphi. Ngithi mina ngazi. Ngoba phela ngangingachazelekanga kahle ngokwesibonakaliso ukuthi kufanele sichaze ukuthini kahle hle.
ngithi angazi. Athi kanti wena wawubonile. Ngithi mina ngazi, mina ngangiyibonela amanzi a-green engingawazi noma yangena noma yaphuma na. Emva lokho ngizume ngilala. Kodwa ngathi mengiphapha amanzi asikhona kula manzi a-green. Kodwa kula manzi a-green uma wami angenanga. Okay. Kwasala phezulu ngoba indawo yayimbi kakhulu. Umuntu engagcina ngehle naye yilo bhuti lo engimbone esibonakaliswe. Naye mesifika la waba ngaphezulu kancane ngashona phansi. Lamanzi mesifika hlaza njengoba kade ngibone esibonakaliswe. Yes. And before lokho kwenzeke lokho kunekhehlela lokho elifika lithi lifuna imbatha lalo leli engikhuluma ngalo. So ngaleso sikhathi before ngize ngikuthole ngithi lezi zinto zenzeka kuyalandelana. Kwangingazi ukuthi ngeke ngize ngikuthole. Kukhona nalempondo lele ngithi laseliphakeme sekufanele ngifakwe lo mnyango. Melifika lona lifika nenye indwangu. Le ndwangu elafika nangangayazi ukuthi iyini yona lento. Yaqala yafika kusiswami, yafika kumkhulu wakhona la engikhona. Yafika komunye usisi wakhona lapho. Yafika komunye ubhuti wami, yafika ngawami. Mengitshela uma athule. Kwakulwesithathu, mekulwesithathu mejwayele ukufika ngo-9 esikoleni kodwa ngalolo suku wafika ngo-5 ekuseni. Befika ngo-5 ekuseni ujulukile umzimba wonke. Bejulukile uyangitshela ukuthi ayi kade lifikile lempondo. Umeze phamisa isandla uthi kumele ize lithi undincede torhwana. Azasoze aphuthule into ayinculanga. Menganjalo uyakufa nokufa. Ngithi mina ma ngizoyithatha khona yonke yini yona leyo. Angitshela athi bangitshelile ukuthi hamba futhi ufuna into ngempondo uzoyithola esitolo esinje ama-directions uthola lapho. Uthi mekukhona nomunye lo wayesechaza mina ukuthi hayi lo ngiyamazi ugqoka kanje. Athi nomkhulu wakho uthe kulungile umqhele uyakuxolela ngawo ngoba isikhathi sesisincane kodwa uzungagidi imbatha lakho ungalifakanga. Ngathi okay. La kule nyanga leyodwa engihlalile mebengangithuma ikhaya lami lenedlozi. Kodwa mengingagolozi mebengathunga nje mawubonela wena ukuthi kufanele wenze ini nedlozi lakho kumele ikhulumela nawe. So ngelinye ilanga ngangisanda kufika hayi uma wami aqhuleke neqhuleka khulume lempondo. Belikhuluma lempondo lithi indaba ngingashaneliwe egcekeni ngoba egcekeni ngcolile bona abahleli la bakade. Sigcwele endlini ngiyaqala ukubona umuntu oqhulekayo ngaphandle kwami engangike ngaqhuleka ngisasekhaya. Angisazi sangoma isiqhulekayo. So athi metha kushanelwe ngani mina ngithi ayi ngenhliziyo hayi badlala ngami abantu abadala. Indaba kuze kukhethwe mina ukuthi angishanelile ngani sibaningi kangaka lana. Uma ngabe lo eqhubeka kukhuluma impondo likhuluma nawe. Likhuluma kuye. Likhuluma nami. Liyachaza ukuthi ilunga sibani. Chaza lokho lo ayichaza kimi mhla kusasekhaya. Okay. Yeah. Kodwa mina ngibe nokuthi sibaningi lana. Indaba kuthiwa kushanele mina. Bese ngithi futhi awukho umshanele ucela. Athi hayi sihleli makhona onke sikugadile uthi asenze njani. Ngilalele kodwa nginalento ukuthi ayingeke. Mhlawumbe iscam yabo. Mhlawumbe iscam ngoba sibaningi phela kanjani nje mina ngedwa kubantu abangaka yibo. Ufuna ukufuzisa. Hayi ngilale. Kathi ngilele bavele bafika. Sebebaningi manje. Bathi hayi qala ngizophahle bese bethi qala ekitchen sisuke sizophuza itiye lapho bese uyasuka uphumele eminyango. Hayi ezinye izindlu zokuyibona. Bengivuka ngithi ngixoxela le thwasa lami engangene nalo. Ngixoxela lona nenye intombazana. Ngathi ngisathi ngivula umlomo ukuthi hey bafethu yazi ngithe ngilele angizange ngiqede.
umshanelo ngawuza ukhala emadlebeni. Mangabe ukhalela emadlebeni ukhalela kabuhlungu. Ukhala kabuhlungu uyashanela lo muntu ngiyamuzwa uyajikeleza igcile lonke shanela kakhulu. Hayi angiqedanga ngaphuma ngagijima ngashona eminyango. Kusamnyama ngashona eminyango ngasithola isinqundo somshanelo ekugcineni kwekhona legceke. Ngalithola ngashanela ukuqala kokukhanya imini engabona indlela yesitolo kafike ngathenga umshanelo emibili. Ngabuye emva kwalokho angibange ngisabuza umuntu ukuthi kufanele ngenze njani. Ngayiqanelanga le ndlela abangidirecthe ngayo ebusuku ukuthi angenze kanjani. Kwathi ngelinye ilanga ngoba ngisho indlela yentwasa ayikho lula. Singayibona nje engazuthi lula kodwa ayikho lula. Ayikho lula nje. Ayikho lula. So kuthi ngelinye ilanga mengasithuma ugogo lo angani noma mekasitotosa noma menze njani futhi nokupheka mekushintshwana iy'ngane zakhona mekushintshana. Ngalelo suku babekade beye ephathini igame yeni intombazane yakhona ukuthi iphele. Mengingenankinga nokuthi ngisebenze ngoba ngiyazi ukuthi uma uyithwasana kufanele ukuthi usebenze. Wabuza nje base bezobuya wathi muphi uSibamani. Wathiwa akekho. Wathula. Bathi bengena wayeshayeka uhleli kusofa. Washayeka kusofa waquleka futhi okwesibili manje waquleka ukhuhliza amagwebu ngalelo suku. Ukhuhliza amagwebu ukukhuluma sempondo leya ekake yakhuluma. Liyabuza impondo ukuthi lezi ingane izothwasa noma nizoyifukuzisa na. Ngiphendule mina ngoba phela ngisibakhuluma nami ngithi hayi mengipheka impilo. Sasikhuluma nawe. Sibuza labo ukuthi lezi ingane zizokwenzani la. Yindaba nenze 1 2 3 4. Papa ngithuke manje. Ngoba ekuqaleni kwenzeka bafike ebusuku bengalaleli. Manje bese kunje enduquleka kabuhlungu namhlanje ihlizane namagwebu. Futhi liyasho ukuthi nizomlimaza mawini ngalento enyenzayo. Emva kwalokho ngifuna ukwenza yonke into egcekeni kodwa ngake ngibona ukuthi uma wami kwakunzima ukungithuma. Mesisele soba uthume nengibuza kaningi ukuthi uzongenzela ngempela ukuthi yebo ngizokwenza. Kwaba njalo-ke la ngibonile khona ukuthi welcome to Ngomaland. Alright. Manje nakho usuphothulile. Siphumile ke manje kuenhle ake sibeke kanjani. Sesikhuluma manje ngomakhosi. Usumakhosi ngokuphelele manje. Ngokuphelele manje. Seniphethe isho kana. Okay. Seliyaqala kuhambo manje lokungoma. Ngiyakhumbula ukuthi kwabhekana nenkinga la uthola ukuthi sekunabantu kufanele ubalaphe kodwa awukagcwali. Yes. Sitshele ngohambo lwakho nali seliyaqala ngithi vele lana khona ngithi lofike ewuhlanya wagcina uya naye ngesikhathi uyophothula laphana. Sekufanele uqhubeke naye ukuthi uqale umthwasise noma kwenzakala. Umntana wami lo wasala emuva. Okay. Mesele emuva wathi uma wami ngimshiye. Ngoba ngingene naye wasemuva. Sewakhona, okay. Uma buza ukuthi kanjani ngithi angazi nami. Impendulo yami mehlezi ithi amadlozi azozenzela ngoba angazi kwenzekile angikaze ngimbize nokuhamba naye angikaze futhi ngihambe naye. Ngisho ukuthi ngifuna ukuhamba naye. Yes. Konke azozenzela. Ngathi mengiphuma wathi uma umthetho wasehlozini uthi awungapheli 3 months. Kufanele kuphele 3 months khona ngoqo ukuze ngibuye. Ngoba before uphume le sengiphumile ngosuku lokuphuma wathi angiye ekhaya ngihlala 3 months
ngingabuni ukuzedluzela ekhaya lami leledlozi Okay. Right. ngoba amadlozi azongibona. So ngamshiya kanjalo umntwana lo. Ngizohamba 3 months. Right. Kodwa kwenzeka kanjalo ngibuyile. 3 months ungakapheli. Mhlawumbe 2 weeks ungakapheli. Uthe mesala umntanami wavele wamila ilonda. Okay. Umile ilonda Engalapheli, eyivuza ubovu umzimba emzimbeni. wonke. Yeah. Khumbula ukuthi wayekade efike kumina echufike ebusweni ngathi sebese kwaphela konke kwabamuhle. Bese ngimshiyile wasala wamila ilonda ephuma ubomvu. Ephuma ubomvu. Kwakade kuthembisa ukuthi imali zakhe izophuma njengoba wayeqala kule process ngoba efika kimi wayefika kwakuvaleke yonke into asho kodwa ukuthi ubaba wakhe umshiyela amafa uzokwazi ukulungisa izinto zamadlozi. Okay. Benginethemba lalokho. Ngoba ngiyakhumbula ngize ngihamba naye ngiyakubameli ngoba wayesewumuntu wabameli wayekade esayinelwe ngenhlanyeni kayizolo. So ngathi mengifika naye overport kubameli bakhe bafika bangihlalisa esitulweni ngingachazanga lutho. Amandiya abameli ababephethe labo ngathi ngisachaza bathi angingachazi babona indlela ingane le engihamba naye iyona. Mengiphuma lapho ngimbuza ukuthi yindaba labantu bangitatazelela kangaka. Bathi maye ngoba mina ngifika la ngidestroy wonke lamaphepha lawo wabonayo la ngihliphize yonke into. So kwase kwase kusayiniwe indaba zezimali zakhe sekuzoba right. Mengihamba ngimshiya kwavele kwablockeka konke futhi kwavaleka kwamele ilonda uma wangifonela. Okay. Shuthi lo mntwana lona ukuphuma kwakho ufike naye la eseqala elulama izinto seqala zithembisa. Mangabe usumshiya usuphuma esigodlweni umshiya ngasemuva qala phansi uyagula kuyavaleka nalezi zinto bese yithembisa indaba zezimali zakhe. Yeah, kuyavaleka umila into lokho kwelonda kwabukusha. Ngangakwazi ngoba bangifonela wathi mama ngiyakhona ngaqale ngangaminaka ngoba nganginalento ukuthi ngimshiyile ngimshiya ngizomshiya. Wangifonela wathi mama ngiyakhula ngathi hlala la. Waphinda futhi okwesibili wathi mama Jotile ngiyagula ngathi hlala. Ngase ngafonela uma wami. Ngaleso sikhathi ngangingenamali, ngangingenalutho, ngangingenasenti. Kodwa kwaphoqa ukuthi ngithole imoto ezongilanda. Ngenhlanhla lo bhuti lo wengithe uyindodana yenkosi le yakhuthama umfela shema. Eyayikade ingitholela inkomo yami. Ngakhumbula ukuthi lo muntu useke wangisiza ngaphinde ngafona. Ngathi ingane yami ngiyangishiyile la ngiyagula. Ngicela ngisangena anginayo imali yokukhokhela. Bathi ayikho inkinga. Ngahamba ngayilanda ngayithatha. Kwaba kanjalo-ke ngaphindela emuva 3 months ungakashayi kade ngibeke indlela. Okay. Ngahamba ngabuya. Ugogo wedlozi la umshiye khona umntwana wakho lo ukhona manje senzo lokuthi usakhona ngaleso sikhathi. Yes. Ngaleso sikhathi wayesakhona umuntu usasho. Okay. Ithini into wayeseqalile iprocess yokumthwasisa nomntwana wakho omshiyela ekhaya? Wayehleli ngoba yayingekho imali. Ukuthi aqhubeke. Alright. Nangoku usumlandile uyamthatha ugoduka nawe ekhaya esigodlweni sakho manje. Ngiyamthatha ugoduka naye ekhaya. Mengifika ekhaya kubange kusabalula njengasekuqaleni. Bese ngingathi nje asithini bahanisi no xabana
wenza akasafani njengasekuqaleni ukuthi ngoba ade ngisho ukuthi umthetho wokuthi ithwasa mina liyaguqa ngawubona ngayo nje wasuka kwathi emva kwalokho zaphuma iy'mali maduzane bephuma wafika uma wakhe wamthatha kwaba into nje engingazi kwenzakalani ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga ngathi okay wadelela kahle kahle ngagcina ngithi hayi kulungile hamba mina angizange ngibize ukuthi uzalana angizange ngicele futhi ukukulapha kodwa 1 no 2 no 3 awusawenzi kahle hamba ekhaya ubuye ungitholele kwakuyinkukhu ngambali kahle kahle ngavukwa yikhehla yaselabala ukuthi wenze 1 2 3 ngicela ukuthi usibuyele netawulo yenkukhu engaka wahamba wathi okay wahlala wangabuye wathi buye efaka ijini amajini lawa abambanayo amaspova wafuthi nakhona wathi hayi mami ngizokubona wase wahamba phindela emuva emephindela emuva umoya wami nje wasale wakhathazeka kodwa wathi ngelinye ilanga kwakusemini wamuva noma wakhe lekade ehlala khona wayohlala kwenye indawo kodwa around khona lapho ngaba nesibonakaliso ngangingalele ngibona eyifaka intambo eqaleni ngabuza enye ingane yasiswami yayikhona ukuthi bayamazi ukuthi uhlala kephi bathi abakwazi bazi la ahlala ngakhona kasuka ngigijima angazi ukuthi ngiyakephi kodwa ngahamba ngathi ngifike enzansi emgaqweni kwaqhamuka iveni abanye abafana nje bamile ngathi makhosi yakhe ngathi ayigibelise ngagibela bafike bangishiya ngasesitolo ngahamba mengifika la bahlala khona sebesemqashweni mengifika la bahlala khona abantu bahlele eminyango babona ukuthi endlini kwenzakalani mengiphusha isicaba uyalenga le ntombazane useyifaka intambo emqaleni kushoda ukuthi akahlele ibhakede usebomvu umzimba ngimthule ngahambe naye mengifika kwakufanele ukuthi ngithenge inkukhu yokugeza lesi sinyawo ngoba kuyafana nokuthi umphefumulo wakhe wayesewuthatha kwakufanele ngithenge inkukhu yokugeza leyo yinto leyo ngamthatha ngaphindela naye so ngitshela impilo yakhe ngesikhathi elaphana la eseqashwe khona angithi esikhathi ehamba la ekhaya usheshe waphunyelwa la imali impilo yashintsha nakho ufike efakela amaspova amajini amabhuluku into ey'fana nalezo ubesanazo iy'mali zobe ey'bulala mhlawumbe ngabe kwenzakalani impilo yakhe ibisinjani nakho futhi basemqashweni izinto ey'njalo ngenayo kuphela ukuthi bayesengitshela ukuthi uma wakhe uthi aphindele esikoleni indaba yamadlozi uzobuya ayibone uzokuthi ubuya ayibone kuningi nje ayekusho kunye so ile yokubuyela esikoleni akayizwa kahle yena ngenxa yokuthi uyazi ukuthi kufanele agcine lezi imfanelo zethoko noma zedlozi nayo angithi akasahlanya ekuqaleni mengene ehlanya limphusha lona manje udamukile uselalela ama-advice abanye abantu abaphila emhlabeni abaziyo ukuthi usephila nabantu abazi ukuthi idlozi liyakhulunyiswa idlozi liyatshelwa akusilona idlozi lakudala yeah so ayisekho into emphoqayo ukuthi yenza manje ngoba akasasangani ngoba engasasangani khona abanye abantu abaseceleni kwakhe abamtshela ukuthi usibani wenzile 1 2 3 usibani uyifakile inzipho usibani ufakile inkopho usibani uyahamba eclubini abe right futhi usenemali iyavuma futhi okay nakho-ke umficile wakwazi ukuthi uhlenge impilo yakhe ngokuthi umfice engakalikhahleli ibhakede izinto ey'fana nalezo uma umthatha ubuyela naye ekhaya kuhamba kanjani niyaphilisana kahle niyazwana uyathanda ukuba la ithini into la siyaphilisana siyazwana uyathanda kodwa akasakhontroleki kahle ungangoba ngagcina ngithi ayi afule enkambeni ithi khumu kancane enkambeni
mase uzazi ukuthi ufunani uzongifica la. Okay. Naye wathatha-ke lelo wenza njalo. Wenza njalo ngoba futhi ngangitshela ukuthi ukuze uqhubeke, number 1 ngangitshela ukuthi ekuqaleni ungene la wayengakhiphanga ngisho u2 ukukhanyisela iy'kama. Kunezinto ey'ningi futhi emekufanele ngiqhubekele kusona, noma ngingathiwa ngimenzele okunye mahhala mekusafanele sigeze iy'dalwa zakhe. Lokho ngeke ngikwazi ukumthengela mina iy'mpahla zokwenza lokho. Ngeke ngikwazi ukumthengela iy'mbuzi zokugeza iy'dalwa lokho kufanele kwenzeke. Sekusemandleni wakhe ukuthi uyakuthenga nefamily yakhe. Okay, so wenze njani uyikhokhela ke sithi mhlambe ukwenzile nokufanele for ilokhuzana isigodlo sakho since wayifikile kuze kuba izo zonke lezi igaba lezi lutho okungangoba wathi sehambile isikhathi ngakufonela bafika usuku nje sengiba nezibonakaliso zakhe nabanye abakhona ngaphakathi bebe nezibonakaliso zakhe bethi simbonile umntanakhe kuya ibonakaliso nje zayichaza ukuthi ufuna. Kase ngamfonela ngambuza ukuthi umhlaba wonke jikelele usuke wamuza na umuntu osakwazi ukulapha amahlanga. Angikutshela ukuthi ngizokulapha, ngakulapha ususayineliwe, uyazi umuntu owaziyo wena. Yes, ufakazi kuyena. Wena ufakazi wami. Usungihluleka ngisho ukungikhokhela lokho esengikwenzile na. Angikufuni imali yenkokhelo. Leya lezinto engangiyithenga kufanele uyithengele wena. Wathi imali soze akazeze. Okay, usehambile. Okay, angithi lo ake simthathe njengokuthi kwaba uthwasa wakho wokuqala uphuma uma ungena engomeni. Umndeni nomndako. Mengiqeda ukuphuthuma umndeni nomndako. Okay. Kodwa ungowokuqala yena. Ungowokuqala. Alright. Akaze aphinda kuye. Ngaphandle kokuthi ngimthumele ibonakalisweni. Okay. Nakwabanye abantu. Okay, asikhohlwe uyena kulungile. Umsebenzi ke manje wedlozi. Okay. Ukuthi uqale ngalolu hlobo usuhamba kanjani ke manje? Uqhutshekwa ngikubekwa phambili. Bayafika abantu bezocela usizo, bayangena yini abantu? Umsebenzi wethongo ke uhamba kanjani? Uhamba kahle kodwa kulokho okokuqala nje ake ngithi eminyakeni yokuqala behlezi ngena abantu abangenamali. Kodwa badinga usizo. Badinga usizo futhi baphethwe into ezihlukile engazazi la. Like omunye nje waphuma impethu esandleni kungekho mbovu. Yeah, okay. Lo kwakufike ugogo wakhe kahle ayezohlola. Bezohlola isikhulumo esekugcineni athi yazi mntanami ngikuhlambulukene ngingakuthengi ngikweya kahle. Kodwa sengibonile ukuthi kukhona umntwana. Ngicela ukubuza ukuthi ungakwazi ukungilaphela ingane egulayo. Ithi mina yebo ngizoyilapha. Ngisho nje ngokukhulu ukungananazi. Yes. Yebo ngizoyilapha. Aphinda ngibuke futhi. Bese ethi ayi ngoba sesikhulumile ngiyakuthemba. Kodwa ngimbona ukuthi uyangithemba kodwa uyangabaza. Uyangabaza yes. Ahambe. Nebuya sebuya nalo mfana. Ngibuka umfana hayi nami sengikusa ngokunye manje ukuthi lento engiyivumile yini le. Isandla sikhulu sonke sivuvukele sinomjuluko. Sivuvukele sisuka la uyagwazeka la enhlizweni, uyakhala, uyaqhuma. Like
into engiyenzile ngimshiya ngave ngamshiya esigodlweni umfana wasentambama ngave ngamshiya esigodlweni ngaphumela emnyango bengiphumela emnyango kwaphila ngangisanikwe lo wamuthi lo kulapha lo sisi Okay. ngaphumela emnyango ngakhuluma nomoya kahle nomoya ngizothi umoya ngoba Kamekho umuntu. Okay. avele ngihamba lapho ngathi futhi nale salukazi lesi esasingenzela umndeni nomndawo ekuqaleni ngathi mengithi nanti uhlanya sasikhuluma nedlozi lawo bese kuzofika lo ophethwe into engingayazi uvuvukela izandla ngathi bantu abadala anikaze mina ninginikeze umuthi wokulapha impela endlini futhi lo muntu umeke waphuma la engasizakalanga ngizothukeka futhi ukuthukeka kwami kuzobe kungathukwa mina nginandaba kuzobe kuthukeka nini uqobuleni. Yes. Yeah. Kasuka lapho ngazazi ukuthi ngizothatha ingihlanganise nami ngahlanganisa emva kwendlu yakhuluza ukugeza ngamthuka nkosana ngafike ngamthuka lapho kwayifike ukuthi ngimthuka Khona usumhlanganisele khona ukuthi ageze. Yeah. Ngathi kwakusakhona untombazane engakahambi Okay. ngicela ukuthi abambekele amanzi emva kwendlu kwakukhona nenye intombazane yesibili nayo yayingahlanye kodwa i-situation yempilo yemali yayifana nalo. Okay, ngibacele-ke benze mina ngiphuze ngiyahlanganisa esikoleni ngithatha lento efika ngaleso sikhathi kwakufika ngathi khona umuntu ongithumayo ukuthatha lahlanganisa lathi mengifika emva kwendlu lo muntu uyakholoza ngifike ngimthuke ayikho inhlobo enhlamba engathuka ngayo mengifika la ngifike ngimthuke ngize ngibuza ukuthi uyabona ukuthi thina siyagula musibuka kahle ngathi cha ngithi pho manje indaba ujwayele kabi ayikho inhlobo enhlamba engathuka ngayo ngimthuke kanti ngalesikhathi ngimthuka usisi wakhe uyafonela kubo bayangizwa ngoba ngimthuka lo muntu ngekhaya bayangizwa yena ufuna ukureporta kubo ukuthi nangu sibani osiyagoloza manje ukugolozela isangoma mina ngibhizi ngiyaqhubeka nehamba yami hayi wena ingithanda ukuphuzisa sasime sifike ehlala nje esigodlweni kwavele la esandleni kwaqhithika impethu sahlala phansi kasikhathi kuphuma le impethu akukhombobo la uvuvukele kuphela labantu abavuvukalayo kuyancipha nokujuluka kuyancipha ngalesikhathi ngithi uyayiboya impethu ugolozela impethu bayangizwa still kubo ngale ngoba le ntombazana ayisayivalile ifoni hayi bese athi uba right ngasikhathi kuphuma le impethu usho ukuthi ziyomudla nenhliziyo uba right ngimlandela isipanje ngimdlalele alale la ngathi ngiyabona mengiphenduka la esikoleni sekugcwele esikoleni kuthe umndeni wakhe uvele waqasha i-taxi akukho kude kakhulu ufike ugcwale esikoleni ongena usuyakhothama labantu abadala lo gogo nekade uyangena bebe kuqalana bese ugogo wakhe-ke ayasho ukuthi mntanami ngithi ma athi mengingathembi kahle sonke nesingathembi ngoba umkhulu wasekhaya wayeyinyanga enkulu edumile washona wabulawa yilento awukho umuthi ayengawuzamanga ayikho inyanga ayengazamanga ukuyabona. Oh, lento ephethe lo mzukulu wakhe into bayibonile ithatha ubaba wakhe ithatha umkhulu wakhona oyinyanga bezame konke bamyisa esibhedlela babefaka iskipa besikhama amanzi. Uma-ke manje sebegcwele ilokuzana isigodlo sebeyambona ukuthi nangumuntu esinda phambi kwabo lo mzukulu esinda phambi kwabo ilo muntu leyo kade bemeya phela ugogo uwachaza ukuthi ngiyibonele sanganyana mina plazi ngangisayizaceleke ngempela ngaleso sikhathi ngiyibonele sanganyana. No, Makhosi asibambe la okwanamhlanje le ndoda isahlele kanjalo kubonakala izinto ezimangalisayo
ngiyamajina nje, angifuni kodwa ukuyimajina but iyathinteka emzimbeni kumina ukuthi impethu iphuma emzimbeni womuntu ukuze ingabonakali izinto ey'fana nalezo. Unjani yena, ukhathele, ulele noma unjani? Ulele nje ngoba basinye bese bagoduka naye wathi akafuni. Uyalala la ngoba beney'nsuku ngingasakwazi ukulala ubuthongo bungafiki. Hawu bakithi, hayi no, isikhathi sethu esikhomba ukuthi imizuzu umthathu eselapha mbothi kumbani ihora lesishagalolunye sikhuluma noMakhosi uMkhize. Yes, manje siphumile ku-Enhle sesikuMakhosi-ke uMkhize. Uyabona ngempela ukuthi nakhona uhambo alizoba lincane, alizoba lula, futhi kuningi kakhulu esisazokubheka-ke la sisuke sithi sibheka uhambo lwakhe kusukela ekuqaleni kuze kube inamhlanje. Asibambe la, ngicela ukuthi sinikeze umlaleli mhlawumbe ufisa ukuthi axhumane nawe, mhlawumbe uma ungasekho emoyeni, mhlawumbe izidingela-ke usizo kuwena, mhlawumbe ukuthola kanjani? 078 078 99 99 54 54 981. 981. Uma uthi khona odinga usizo ngaleyo ndlela, iyona inombolo angakuthola ngayo leyo. Noma ku-YouTube isi-app SANGOMA Makhosi uMkhize, noma ku-Facebook uMkhize Mo. No, asibonge kakhulu ukuthi namhlanje sizokhuluma nawe futhi once again. Siyabuya next week, siyaqhubeka nodaba. Alright-ke, sithatheni ithuba sibonge kakhulu kumlaleli kade ehleli nathi kusukela ngo-6 o'clock kwaze kwaba manje. Siyabonga kakhulu la Twins, siyabonga kakhulu Makhosi uMkhize, siyabonga kakhulu kumlaleli ngasekhaya. Thina-ke next week siyabuya ngomsombuluko, isikhathi siyafana, uNkulunkulu aniphathe. Siyabonga kakhulu.